Asithathe sibingelele obingelele baba udokotela bawesizwe bawujala umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sinobaba uNomdayi baba uMsomi uthe akakasivakashele namhlanje. Baba Nomdayi ake usibingelele khehle. Ngiyabingelela kakhulu hle ngaba udokotela abantu abaphile ngisaphila na. Yebo. Ziningana ke izinto osiphathele zona, usiphathele isakhiwo sentaba. Yini le ukhuluma ngayo la khehle? Labo udokotela abangikhuluma ngesakhiwo sentaba kuneziko esilakha phezulu phekwentaba amasakhela abantu abasebadlule emhlabeni abangenandawo yokuhlala. Umuntu uthola mhlambe uhlushwa imimoya, omunye akanalo ekhaya, omunye uhamba ehlala uhamba eqasha into zakayiqondi. Uma uzoyana entabeni noma wenza njani? Siyana entabeni. Uma ngakwazi ukuya entabeni uyafona ezishiya igama ngenza incwadi ngifike ngakho isakhiwo mase ngimbekela leyo nto entabeni akwazi ukuxhumana naye uzophumelela entweni zakhe. Okay. Ukhuluma na ngomgodi ongagcwali. Uthini la kubantu? Umgodi ongagcwali babudokotela ngikhuluma ngento edlawanweni. Engasho ukuthi silokhuzile sisuthi idla nje wani wedle ebusuku idle emini yentshisa njengesilwane lonto siyakha ngesilwane sentshisa ubusuku nemini. Okay. Makuthiwa abanye kwentshisa ka should ukuhlafuna nesilwane sihlafuna kuze kuze lesigayile size emalini. Lo muntu uyasifuya? Hayi simnike isilwane babudokotela simnike into ethina ukuthi akhanda imali engapheli phaketheni. Okay. Abaphenduli bamanje yile isizwe yile. Abaphenduli bamanje babudokotela induku esigayayo esebenza kakhulu kanti lento zokugembula. Okay. Engasho ukuthi mhlambe uzodlala ilotho eziphuma ngolosingake. Sithanda mawuzodlala izinto lezi edlala manje ngelithi omalanje othithana izindaba oyidlala uthule manje imali. Okay. Ngiyakhe kanje lo sithi abaphenduli bamanje. Oh, okay. Yeah. Okay. Uthi lana impande zokuphila. Impande zokuphila babudokotela usiphathela nje wallet omusha. Masophatha imali ensiliva sifisa kwakhe lento ihlala ku wallet lempande le. Awulambe imali lompanda. Awuxakeke. Abantu abasho ukuthi uthwele usuhamba usuphethe isikhwama. Hayi akusona isikhwama esikhulu ngayi wallet ngalezi sigaxwayo. Hayi awusokoli. Okay. Yeah. Uthe inkomo zangaphakathi. Inkomo zephakethe. Inkomo zephakethe. Inkomo zephakethe. Okay. Ikhuba lokho leli ke esilimba le ngasemakhaya. Selikhipha phansi kwamatshe mawulimba likhuba liphuma izibungu phansi. Okay. Ikhuba leli legilanya into ezithile lihlala ephaketheni ke nasithi inkomo zephakethe obahlane imali ba eyiphepha ephaketheni. Okay. Ayibi isiliva. Yeah. La vele imali na. Ngifuna siyikhulumele thola umoya wezithunywa. Lana uyamthwasisa umuntu nomenzana. Babudokotela simthwasisi semvulela nje into zakhe. Khona umuntu ohlushwa isithunywa awathi uyahamba athi uhlushwa idlozi uhlushwa yini nani ngani cha. Ba umthwasisa yena kwakufuna akhuphula ithunywa zakhe. Isithunywa into emhluphayo. Siyakwazi ukumakhela ke amakhubala athi into imoya yethu. Yeah. Lena hayi ukuthi ngoba esethwasa. Hayi ngoba esethwasa basuke bemenzisa into errong. Yeah. Igubo lezitha. Ikombele ezitha abadokotela. Ilapho la simbela khona abantu abasuke bekulandena abantu asobe bekuhlupha empilweni. Kunenda sibiza ukuthi ikombele ezitha ke lapho lasifike khona siyongena khona thina sibamemeze khona. Yebo. Ayibabulala abantu kodwa lento. Kuba kuyena umuntu uyafuna ukufa meqhubeka kuzofa. Kodwa mefuna ukuphila uzophila ngoba khona umuntu okulandela ungenzeli lutho. Ungenza ngalutho. No khehle ngiyakuzwa. Abantu abazobe bekudinga una iPhone utholakala kana? Yeah, ikhona abadokotela. Ngiyiphethe nje ngamanje inamba yakho nikho. Ithi inamba khehle. Ithi 08444 872 15. 15. Yeah. Sibonga kakhulu baba udokotela baba sesibawujabulele siyathobeka. Yeah.